landela wonke inkambo yakho. Uma kade inhliziyo ilahla direction, konke nje ibhodi yakho lahla konke. Waphela injini ephefumulisa umuntu iyona ke lethiwa singqondo. Ngoba nokuphila kwethu kulondwe yini inhliziyo. Ngoba ngisho inhliziyo engasafunction odokotela bathi sesikwenze konke iyona kuphela sisele. Uma ingasafunction futhi sokuphela kwakho kokugcina. Imishini sosoyiqina ngoba iyona sifika la iphefumulisa umzimba. Manje sikhunjuzwa ngenjini enkulu yebhodi yomzimba. Nenjini okuyiyona ekwenza ukuthi ukholwe kahle inhliziyo. Phela umuntu awukwazi nokuthandaza inhliziyo yakhe inengqondo. Awukwazi nokuthandaza bayathandaza abantu izisizo sibodwa lapha nalapha. Inhliziyo yakho nani inengqondo. Awuzwa ngisho uKristu ebethela isibusiso ngoba inhliziyo yakho inengqondo. Ngcwelisa uKristu enhliziyweni. Amen. Usho njalo uKristu uthi ngcwelisa uKristu enhliziyweni.